Welcome back to my channel. This is Umkhuleko Ngonyezi impande egawula ezizweni. Namhlanje ngizochaza kakhulu ngenzunza. Bathi inzuza kodwa inzunza. Namhlanje ngichaza kakhulu ngenzunza. Lo moya umoya omdala kakhulu. Oletha injabulo ebantwini. Oletha ukubusiseka. Mona lo moya umuntu ongenandoda wena. Umuntu ongenanzalo. Inzunza umoya wekhehla elidala. Ikhehla nje elidala ithongo. Inzunza ihlala ngaphansi kwamanzi. Akuyona imermaid. Idlozi elidala inzunza. So lenzunza ikhuluma ulimi oluhlukile. Ingakho uhambisana nomndawo. Undawo ukhuluma ulimi oluhlukile kakhulu. Nenzunza ke nayo. Izinto ziyakusheshela uma uhamba nenzunza. Izinto zakho zihamba kahle nje. Umuntu ondlondlobele. Awusweli ngoba lo moya umoya ojulile. Ikhehla akuyona imermaid. Ikhehla elidala leli inzunza. Ikhehla umoya umuntu omdala okade washona kudala. Osengezwakali ngisho ekhuluma. Ingakho eza nabantu ahamba nabo umndawo. Umndawo wona osebenzisana nani nenzunza ngoba inzuza ikhehla elidala eselingasakwazi ukuzenzela izinto eselithumela. So manje lo moya unamandla. Umoya othanda ukuphila wodwa. Ingakho umuntu ombethe lo moya iyavaleka inzalo noma ngabe nayo inhlobo inzalo. Akumele abe nendoda. So umuntu wesilisa nawe awukwazi ukuba nezingane futhi moba nomuntu wesifazane niyaxabana akwenze kulutho awubone ngazi ungaba kwi relationship. So inzunza le iyakwenza lokho. Futhi inzunza ifuna umuntu ozohlala esigodlweni. Akabhekwa, akavakashi, uhlala lapha uphuma ngoba eyothenga le nto ifuna ukuyithenga. Abuye eze ekhaya noma yomba lempanda akhonjiswe yona emanzini noma ayikhombiswe khona kephi ehlane ethizeni bese yabuya naleyo mpande ezoyisebenzisa kephi ekhaya. Bonke abantu abafika kuyena bafika vele bemlindele ukuthi uvele ukhona akaze angabi khona. Uhleze ekhona mekusebenza ezokunikeza into ukunikeza into ezokulapha ngqo ezodala ukuthi engabuyi futhi ngenkinga ekade ifike ngayiqaleni. So umoya osebenza ngempela osukuhlanzekile ngoba azikho izinto ezikunamathelayo ngoba lo moya ufuna ukuzenzela izinto. So lo moya ufuna ukuphila impilo yawo. Ingakho kuba idlozi liza nomcebo ngoba lingathini li-independent. This type of ancestor is so very independent. Ingakho abantu imosi yabo abambethe lo moya ave becebile. Banemali abayisweli imali. Ngisho ngalamba manje kodwa uyazi ukuthi kunabantu abawu3 noma khona imali ezongena engayilindele ifike atshelwe yileli khehla ukuthi kunale mali ezayo. Ngoba umuntu onenzunza usuke nawo umndawo. So amandawo aswethunyele lenzunza le iyona ethatha wonke amandla iwanikeze amandawo ukuthi mawasebenze. Bekuthi lona limbuleke kuwe ngqo. Impilo ibanzima fuqamba manga ngoba wenza izinto ungakaze wazenza. Abantu baze bakubona ukuthi unenkinga ekhaya kanti lutho ilo moya. Moya nesikhwele. Ngoba awufuni izinto zabantu. Ifuna ukwenzeka intando yawo. Kuvuleka amandla ngawo umndawo. Nanga yonke into esuka iphakama kulenzunza. So inzunza ke inezinto ezidlayo ngoba umoya omdala awudli noma yini umuntu benonzunza. So zonke nje lezi zinto inemithetho ukuthi namhlanje la endlini kufanele ehlezi kuhlanzekile. Uyaklina akungcoli phansi. Le nto icishe ifana nesithunywa
lento iclean njengesithunywa kakhulu. So idlozi nje lenzuza linomthetho. Awugqoki noma kanjani, kufanele ugqoke isintu uphelele. Kufanele uphelele, ungagqoki isimanje. Phelela njengoba ifuna ukuthi unjalo. Uma ungenzi kanjalo, inzunza ke nje ungafa ngisho ukufa, ngoba fanele kwenzeke intando yawo. So onawo noma osole ngazi ukuthi lo moya wasemanzini ulweke ephupha imermaid, lokho akuyona imermaid, bayikhombisa nje ukuthi bona sisemanzini. So imermaid ngoba isikise emanzini, bona basikhombisa njengabantu abasemanzini abakade bahlala khona futhi abangasabonakali, asebadala bezobomelana labe khona amakhehla amadala spiritually, ikhehle elithumelayo. So konke ke bantu abadala lana emakhaya ukuthi aniwuqonde lo moya, ngoba izinto zawo ziyahluka. Mongena emzimbeni womuntu ungena njengesimo somoya okwazi ukumuva, ngoba lo moya usuhlale kakhulu emanzini, uphila ngamanzi kakhulu. So mongena kuwe ngazi uyitshela ukuthi hayi mhlawumbe ngase ngufishi ke namhlanje. Mewukuthi isikhumba sakhe sesaxebuka la ekhona, umzimba wakho uyashintsha. It's like uba neskin safishi. Hayi ngoba nakho umbethwe imermaid, yileli khehla eliphakama kowelenzunza elisize lashintsha ngisho iskin. So mesiphakama phakama kanjalo, yabo, kube nezinto eziningi ozenzayo umzimba wakho ubande, uzwe ukuthi kunomoya obandayo ongenayo, kunento vibration elokinyuka ngomzimba wakho, uyabona. So ukhombisa ukuthi kunemoya lokungena kuwe bese iyakushintsha ingaphakathi lakho, bese zonke izinto ziyaqondakala, bese ihlo lakho lesithathu livuleka kakhulu. Manje lo moya uyabona yonke into njengoba injalo, azikho izinto ezisithayo, akusithe kulutho, ubona everything. So lo moya unamandla, abantu abanawo kumele benze intando yawo. So guys, the weather is changing and so dark, but now, yeah, as I was saying, in iNzuza, it's so very strict. You need to take care of your body and remember ukuthi leli dlozi liyazinakekela, and you need to do whatever it's command you to do. Work hard for yourself, take care of yourself. This is life, and our ancestors, we need to respect them. We need to listen. We need to know who we are as healers and willing to learn. Abo guys, akekho umuntu owazi konke. We need to learn. Nami angiyathanda ukufunda. I don't judge mina abantu abanengelosi, abantu abanethonga inyanga. I want to know about everything, because I don't know, maybe one day kuyophakama idlozi engalazi. Ngithi meliphakama lento ngiyayazi, sengayifundisa mina. Ezinye izinto kumele sifundiseni. Ngitshela ukuthi yonke into nje izoqhamuka kuthina, nabantu abadala bazokwazi, nabantu abadala bafuna ukuthi nathi sisebenze. Uma ukuthi umuntu onesithunywa nasekhaya, zama phana ukufunda izinto, ugeze ngezinto, ufunda ukuthi lento yenziwe kanjani, nawe uyenze. Sithi sifike isikhathi sakho, lento vele usuyayazi. Leyo nto izojabulisa abantu abadala, amathongo, bonke abantu abahle kuwena bazothokoza nje kakhulu. They will be so delightful ukuthi konke kwabo kwenzeka nje ngendlela yabo, slightly nje kakhulu. So ngiyacela guys ukuthi this is our life, this is our world. Umhlaba owethu sonke, izinto ezitshaliwe ezithi zonke, imvelo eyethu sonke. Whatever was made, it's for us to keep it and to take care of it and to use it. To use it. So I'm still saying iNzuza, it's not a mermaid, guys. It's not a mermaid. It is a spirit, someone who lived here years ago, days gone by. So please, sifunde. And this type of ancestors, kunendawo, they are foreigners, kunendawo yamanzunza, abantu ababizwa kanjalo. Abantu, guys.
So bekuthi uphakanelwe umoya umuntu osemdala kakhulu and owenza izinto like differently. Ngiyekuhlezi ukuthi yona into oyisebenzisayo yamaZulu kuphela. Sihamba nabantu abasuka emazweni akude. Banothando guys labantu abasembethe. Especially foreigners, they are so caring. They are so hardworking. If you are a Xhosa, Zulu, Pedi, whatever, but spirit sakho asihambi sodwa. They are foreigners. Ithuna zama foreigners in you. So you need to accept and be aware. Maybe one day they will show up. They will. So I want you to take things serious about your life now. This is time. Go search and look for truth and facts as well. So guys, asazi imimoya yethu. Siyazi in and out, learn. Baningi abantu abashayiwe ngalento, ogogo abadala. Sibancane siyafika entampandeni, fanele sifundeni. So siyathokoza ke ubaba omkhulu ondawo, siyacela ukuthi konke makukhanye, izinto zenzeke ngendlela emhlophe bayede. Siyabonga.